Kuba religious cabanga ukuthi we can impress God. Ayikho into ongayenza uNkulunkulu akuthande kangcono, ayikho into ongayenza uNkulunkulu akuthande kancane. Yonke into oyenzayo engalimaza wena, yonke into uNkulunkulu athe do not ingoba you poison kuwena. Ayimshintsha uNkulunkulu uthi ubani, ayimshintsha uthando lakhe ngawo. Uyazi ukuthi uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu indlela namandla ngayo akashintshwa izenzo zakho ngecebo lakhe ngawo. Izenzo zakho ilimaza wena, yena umile ezweni lakhe. iBhayibheli uthembekile bothembekile, bangathembekile uqhubeka abe othembekileyo. uNkulunkulu othembekile, he stands on his word. I think sengivala ngicabanga ukuthi Fana manje siqala sifundise izwi likaNkulunkulu. Ake sike ama gimmicks bazalwane. Ake siye kumdlalo esudlala. Ake siyeke ngoba lento isiproducela abazalwana abawakalula. Isiproducela abazalwana abangami. Kodwa manje sifuna ukuba nabazalwana abamina abazokhola ukuthi ngokulunga kaNkulunkulu ekuseni. Okay. Andi. Ngoba mina nawe siyafana. Abanye ngiyazi abekho honest. Khona usuku la khona uzizwa ukholwa kakhulu. Khona usuku la uzizwa khona yabona namhlanje ngiyakholwa khona. Khona. Hayi. Mina nawe andile kuphela noma abanye bakhona bayaziyo la. Uzothi namhlanje ngifutha mangakhulela umuntu ofile angavuka. Ngiyazizwa yabona namhlanje ngikholwa kakhulu. Lalela. Akumshintsha uNkulunkulu ukukholwa kwakho nokukholwa kancane. uNkulunkulu akathandanga ngenhliziyo, wathanda by decision. Wena umthanda ngenhliziyo, umuzwa ngathi mningi ma. Njengoba umuzwa ngathi mningi, yena ube mningi umzwelo ngamzwanga. Ube khona, ube nawe, ube thanda umuzwa noma ungamuzwa. Awudingi uzumuzwa ukuze wazi ukuthi ukhona. Fanele umazi ukuthi ukhona ngenye ilanga khona teaching engiyangitshalela wona. I've been doing it lapha kaMasha. There are 3 stages of spiritual growth. Khona abantwana, incwadi kaJohn chapter 1 John chapter number 2. There are babies in the Christian. Nginilobela ninabantwana ukuthi ningoni. Kuba khona istage say young man stage somthizo. Nginilobela i90s ukuthi nginilobela i90s ngoba izwi likaNkulunkulu lihlala kini nimnqobile omubi. Istage is a growth leso. The thing has nothing to do with the gender. Leso stage la khona izwi lihlala kuwe, uyazi ukuthi izwi lithini. Izwi likaNkulunkulu lihlala kuwe, unemali ungenamali ustick ezweni. Wonile wangenza kahle ustick ezweni. One thing eyenza uDavid ahluke kubazane beOld Testament. Wayengahambi ngokuthi uzwane. Wayehamba ngokuthi uthini uNkulunkulu. Uyena waze wathi olungileyo uwakasikhombisa. Kodwa uyavuka futhi. Uyena wathi khumbula uNkulunkulu uthi nguluthuni. Khumbula uthi umama nobaba bangitholele esonweni. Uyena wathi uJehova umele uswama ngiyokuswela. Noma nginganjani kodwa ngiyimvu yakho. uDavid wafika esigabeni la khona entweni esho uNkulunkulu isigaba sesibili leso. Isigaba sesithathu sobudoda. Nginilobela nina bobaba ngoba niyamazi wayekhona eqaleni. Isigaba la khona uthi ngimazi ngimuzwa, ngimazi ngingamuzwa. Ngimazi ukuthi ukhona, ngizwe ukuthi mangithi rakaba, lo rakaba awurakabaziseki. Ukhona kodwa. Unami uyangithanda noma sometimes unabantu abajaji uthando likaNkulunkulu ngezinto. Ungajaji uthando likaNkulunkulu ngonesifasi. Ungajaji uthando likaNkulunkulu uthi unama-sponsors. uNkulunkulu uthanda usponsorishwa ungasponsorishwa. Uma uthando lakho lu-unconditional, uzoclaim izinto kuyezakho ezi-unconditional. Wena Jehova uthe ngokulunga kwakho. Asike isikhala silelelwe mina siyophumelela. Nalo lonke imali ungivukela uyolahla kwahlulelweni. Bese lithi egcineni lokhu kungukulunga. Lokhu kungukulunga kwabangcwele bakho. So siclaim izinto zini kwi-relationship yethu ukuthi siyazi ukuthi asixabene noNkulunkulu. Yes Lord. Uma sikhipha okweshumi kwethu, asikhiphela ukuthi asiprotect. Sikhipha ngoba uyasiprotect. Yes. Ingakho sikhipha ngisho ngahambi kahle sithi wena baba uncane kabi lokho esikunikeza khona. Yes. Ungabi i-situational believer. Ungabi ikholo eli-conditional. Ukholo kangcono uma izinto ihamba kahle. Fanele umthembe ngisho usulale phansi ufane nerobot. Irobot malishayiswe imoto.
libhanyiza ama-light ngisho selilele phansi kanje. Lilokhe lithi green selilele phansi. Lithi orange selilele phansi. Lithi red selilele phansi. Umntwana uNkulunkulu ume understand that true redemption plan of God ngisho selele phansi. Wathi uJobe wathi egcwele iy'londa ey'thele ngothuli wathi ngiyamazi wathi ngiyamazi umhlengi wami unjani ngiyamazi umhlengi wami uyaphi muphi umhlengi wami angimboni akakusizi ngani yekwathi unkosikazi wakhe thuka noNkulunkulu wakho namapholisa asevuthiwe thuka noNkulunkulu wakho ufe wathi kodwa ngiyamazi umhlengi wami ukhona nasothulini uzoba nami nasothulini uzoba nami. You must reach a point la khona you understand ukuthi icebo likaNkulunkulu ngami nokungisindisa alukho conditional. Ngivala ngempela ke manje. Awu space katsami. Angivale ngale lizwi. Sengiqedile. Last slide please. I think sengiqedile. Last slide. It's Romans chapter 5 verse 1. Ngiyalazi le lizwi but khona ngifuna ukukhombisa yona. Therefore, since we have been justified through faith, so you understand to justified, manje uqokulunga. Uqolise ukulunga. You are giving. How? Ginje? Yebo, kodwa wathatha qho. You've been justified through faith. We have peace with God. Sesinokuthula nobani? Through our Lord Jesus Christ. Sesinokuthula. Ukuthula kuhlukene igaba eziwu-3 eBhayibhelini. There is peace with God. Okuthola mawamukela uJesu. Usunokuthula anixabene noNkulunkulu. Peace with God producer peace of God in your life. To Paul Philippians so that God will guide your heart and you will have peace that surpasses understanding. Amen. Peace of God. Ube nokuthula kukaNkulunkulu. Izimo engahambi kahle kunezimo zonke ezithi ezikwenza